umshado waqala uNkulunkulu. Ngakho umuntu okwazi ukugcina umuntu esemshadweni uNkulunkulu. Kumnandi ungena entweni kaNkulunkulu ekhona naye. Ngoba phela uma ngabe ungena entweni yakhe izonoma isixaka uzobuza kuba. Ingakho amakhoti okudivorce egcwele kangaka abantu bangena entweni yomuntu yena engekho. Ngawe lo mshado nongena kuwo muthatheni inviteni msondezeni eduzane. Ngoba uyena owazi umshado uzonihola uzovikela umshado wenu phakathi kwabathakathi. Ngoba lento eniyenza la nobe niyayikhohlisa manje ishathi ithandwa yiwona wonke umuntu emhlabeni. Lento eniyenza la inezitha eziye ziphethe inaliti nezinkukhu ezifile ziyakhonywa intabeni ukuthi lento ayibhede. Eziye intshontsha ama-underwears enekiwe la yini ayodestroya lento le. Ngakho uma umnikazi walento engekho nizohluleka wena kongakashadi. Unkosikazi akuwona ama-hips ngoba ama-hips awukwazi ukugovuza uphuthu. Awakwazi nokukorobha wazona iy'faca ngoba iy'faca ayikwazi kwenza lutho. Kodwa unkosikazi i-character ubuntu bomuntu, isimilo somuntu. Umzuzu okushiya unise nonina sewunjani sewufikile. IBhayibheli alisho ukuthi owesifazane uyakushiya uyise nonina nekinelele. Alisho lelo lisho wesilisa kuphela. Why? Ingoba lo wesifazane kaveli akashiyile uyise nonina kodwa usuke komunye ubaba weza komunye ubaba. Ingane iBhayibheli ngakumenshini kuyena. So hambani ke nina nomshado omnandi kodwa indlela yazo umuntu oyedwa engimaziyo nokhanyise bomnyameni igama lakhe uJesu.